yibona ke naba abathe sizofaka imali uphongolo isigungu sabantu abamnyama inhlangano efanele izokhulula abantu abamnyama kube lu kodwa belungu bafaka imali esikhwameni benzela lo baba uSireni ukuthi avela qoqwe ngoyilethu yileli bandla elihlangene abantu abawu4500 eNazareth ngo2017. Now umbuzo wami lona ke ubani kanti okhethayo bengasiya ama comrade manje kusa kanjani abelungu befakele wena wedwa imali kanti upresident ubusa inhlangano yonke kodwa wena unebodo lakho wedwa owenzelwa belungu ukuthi udliwe kulo ukukhankasela lesisihlalo awusaphakanyiswa manje amagatsha enhlangano ukuthi hayi usemphakamisa umongameli useyakhokhelwa ngene nofuna ufakazi balokho ababesekela umkhankaso wakhe babethola ngosuku 5000 istipend nje sokuthi ube right uphile kahle kwathi conference kanjalo fire for a week long 5 days so ke une stipend sisala Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ukuthi nje uzokhetha lo president uSireni nje uzoba kahle ubayeke laba abangamfuni uSireni bafuna unkosazane abaholi lutho laba bathi nje bona bangama diehards kodwa bakholele ukuvotela unkosazane yaholela ukuvotela uSireni kodwa nasisithi siyalicela ke istatement sale mali before ukuthi ufake obani wathiwa ha iboshiwe leso statement asikwazi ukuphuma umkhwebane asithathe njengomvikelo umphakathi asibhadlaze athi nazo statement esinazo ovela wakhishwa ngamasinyane isihlaleni ukuthi ayaphuma ongathi useyabhetha ngoba vele ukukhashwa umongameli phuma wamkhipha kodwa kusalayo sasibona istatement ofele bandini laba abelungu abadlizambane kaPondo yibo abafaka imali la umlungu ufunana endabeni yabantu abamnyama bezoyikhulula kubo abelungu uma sefaka imali sokhululeka kanjani kuye lo mlungu loyo kodwa ke yanginanda banabelungu nenkinga nobaba uSireni evuma ethi yena usenhlanganeni ezokhulula abantu kodwa avunywe ukukhokhelwa ukuthi uthi uzosikhulula kodwa futhi uzosibopha ngoba iyakhuluma le manje obeyifakile ayike naye emnandi uthe noma iconference sidlulile khona babeloke beyiphosa beqhubeka ukuphosa imali umbuzo senikhokhela ini ke manje usevele ukhona cha sesenzele ukuthi usikhumbule embusweni wakho ngoba kunezinto esingafuni ziye ebantwini abamnyama Fast forward from 2017 to 2025 iDA ifake icala elithi ayicinye manje imithetho yokuthi uguqulwe isimo sokusebenza kwabantu abamnyama bangena emnothweni eSouth Africa ayishintshe manje iBEE Act lo mthetho sawufuni uphelele u30 years lento abamnyama futhi abayazi nebusiness bawisa umnotho benzani so asafuni umuntu omnyama uzolwela ungena enkampanini zabelungu inkampani yomlungu asikaqedi thina ku Land Portfolio Committee ubuyisa ama land claims ka1994 afakwa amakhosi athi amakhosi idolobha lasothongathi ilenkosi uqwaba idolobha laseStenga inkosi uDudu idolobha lakuphi inkosi ubani awabuyi wonke lawo ma claims there are over 5000 of them amile athensi ngane athinta manje amakhanda amakhosi uma ke niyenza kancane ningayilekeleli umkhankaso wokubuyiswa komhlaba okusekela ubukhosi nisenkingeni yokuthi banifuna ishashalazini lapho nikwi private sector niwoyi mayimele geqe umuntu athi mina ngingena ngamandla imali yami ngiliholayo uright uzongena lapha ebhalithi ngemali yakho uthi usungenile bakhiphe uyizo ungene ngemali yakho ngoba bamfuna umuntu omnyama uma ukhuluma indaba yemithetho efanele iguqulwe bathi ayingabisaguqulwa manje umthetho anisizwanga nasithi kwimanifesto yethu asiwufuni lo Roman Dutch and British law yini singawufuni uma uzosebenzisa umthetho lo mthetho kuba usiko labantu ungagcini kuba usiko uphinde kuba igugu lalabo bantu ungagcini lapho uphinde ube ulimi lokuhweba kwalabo bantu kodwa umsuka waloyo mhla lo mthetho usuke eBritain usho ukuthi sizohweba ngesiBritish
uma usuke eRome sohweba ngesiRome, uma usuke eDutch sohweba ngesiDutch. Alukho usiko lwamaZulu in the Roman, Dutch and British law. Uma sifuna ukushintsha umthetho ushintshiswa ukuthi uma ngifunda laphana isiLatin sithi audi alteram partem, hear the other side of the story as well. Uma kuqulwa amacala ecourt enkantolo ukuthi hayi sesilizwile uhlangothi olungapha ngesizwe uhlangothi olungapha, kodwa lokho kuzwa kwalezi inhlangothi aziyi osikweni lamaZulu kuye osikweni lamaRoma. Ngakho befikele Uma uthi hayi mthetha asikuzwa kahle awunabe ngale ndaba sambeke siye ku-1835 nge-2 February British Parliament uLord Macaulay uthi angikaze ngibabona abantu abacebe ngalendlela into uma sifuna ukubacindezela kuzomela sibashintshe ezikamoya zabo sibanikeze ezikamoya zethu kushuthi inkolo yamaRoma nenkolo yamaBritish inkolo Anglican Church, Roman Catholic Church, Presbyterian, Lutheran, all these churches ngoba anomoya ohlukile sibashintshe ezikamoya zabo bese bashintshe ezamasiko abo ne-education system yabo efundisa ngosiko lwasentshonalanga baliyeke usiko lwamaZulu. Uma sebenze njalo sebe abantu abalungele ukucindezelwa amangisi. Asibaleke from 1835 till 2025, that is 190 years. Usivele saba amangisi kusukela ngo-1835 kuze kube 2025. Anibheke igqoke kanjani? Ukani buyile legqokile. Lokhu ugqoka nje lokhu uyazi ukuthi kusukela phi uma ufunda the 500 years of the South African history iyawachaza amangisi ukuthi bahobani. It they are the traders. Futhi abahwebi. So bathina befika la kwaZulu bathi nani business lokuhweba eli-successful esingalenza sibakhipha amabheshu bafaka amablogo sibakhipha ukuthi bagqoka ukuthi sibakhipha ukuthi bafaka ukuthi bakhipha ingqabulela lezi bafake iqathulo sisanukisa ngokungenisa kodwa nizobathola ngokubashintsha ezikamoya nifake isonto endaweni yabo. Isonto lizobe selithi ayi uNkulunkulu akayithandi le ndlela engqoka ngayo ufuna umuntu agqoke ahlonipheke manje lento yakho yokuveza amathanga nezinqa umuntu akuhlangani kahle noNkulunkulu kungcono asekumbathise ubomboza ubose ube right uyeke lento oyigqokile ikhathi uyidiliza ke imvunulo yakho uyilahla phansi uyangena kokhololo kungena ibhluku kungena ishirt kungena uthayi kungena ipantshi kungena ijezi kungena yonke into uthi hawu ke uyabona usuyikholwa ke manje umbone ikhola liqhothile ke manje ke linamathunga lapha emakhwapheni ngenxa uyakholwa manje futhi uNkulunkulu uyawezwa amandla kaNkulunkulu uma esefake lesudi yakhe ulula nayifaka ibheshu walishiya phansi. But as you njengoba uyeka lezambatho sengena ukuhweba ke manje ukuthi hayi sesidinga ukotini ke manje sidinga ke manje iyadi amayadi usibadayisele ke manje lesambatho siyabiza ukomela usithenge ngenkomo ukuthi wena ngoba vele isibani naso sikhona hayi aningithele kube kuningi lokumayembana nokwekitshana sekukhona nalamabhuluku amancane kafaka ngaphansi nithi nama-under